Manje ma uchaza ukuthi sonke lesi sikhathi lobu bukhazikhazi ade siphila ubaba ubethwele. Ubaba ubengeke ayenze leyo nto ma ubaba ubengithanda kabi. Bengeke nje aze anikele ngempilo yami. Bengayenza noma yini nawe uyazi. Eyi ngane yami ngifuna ukukutshela ukuthi I'm sorry. Iqiniso leli engikutshela lona. Ubaba wakhe esithanda kakhulu. Engenza noma yini. Ukuthi uzophoxeka uma ngikutshela ukuthi wena wawuzoba umnikelo walo mthwalo wakhe. Yikho-ke usibona sesihamba sicasha nje siwomanxiwa kaMwili Mbuya. Uthi sisahleli la sesiyasuka siyathutha. Ngisho sengisaba ngisho ukuya eThekwini ngane yami. Uthi mina yini indaba uma ngiya eThekwini uthole ukuthi ngiqashile ngigqoke iy'buko ngigqoke into ey'fihla ubuso. Ubuthi ngikwenziswa yini lokho? Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungsta. Ake namhlanje simenyiwe kulo mndeni ukuthiwa-ke nakunodaba ekumele kudingidwe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele ababukeli beBlack Life TV uzisho igama. Sanibonani babukeli, igama lami nguNosipho. Igama lakho Nosipho. Yebo. Manje Nosipho usimemeleni la ekhaya, sijwayele ukumenywa abantu abancane. Ngibhalele iBlack Life because impilo yami kubuhlungu nje. Umzali wami wayeshade nobaba sesiphila impilo e-right. Emva lokho angazi kwenzakalani sesihambe sihlala. Nasesikoleni angisakwazi ukufunda kahle, angisayi esikoleni, siyangivalela nje. Sengiyinto engaphumi nje angazi kwenzakalani. Uma ngimbuza uvele nje angiphendule ngolaka. Noma ngisazi ngenze njani. Okay. Ngibhalele iBlack Life. Okay, ngiyakuzwa Nosipho. Asiqale ekuqaleni le ndaba. Ukhule ekhaya njani? Uthi umama nobaba beshadile? Bebeshadile. Beku-right nje besiphila i-soft life. Bekuyikhaya nje ku-right, abazali bejabulile, yabo nje benginaka. Ngifunda esikoleni nje si-right, yonke into nje ibe-right. Okay. Ngalokho kwakusekuseni ubaba ephume emsebenzini. Uma wangivusa fast wathi asipakishe sahamba nami akangichazelanga. Kodwa nje sabantu manje sebehambe sihlala emzini yabantu. Uma uthi nihamba nihlala awuchaze about that particular morning kwenzakalani like ungayisho manqamnqambo. Kwakusekuseni ubaba uyavuka emsebenzini. Ngathi babekade behashazisana kodwa angizwanga kahle. Ubaba wavuka uya emsebenzini ekuseni. Ukuphuma ukuduma kwakhe kwemoto ukuphuma. Uma umuntu ozongivusa ekamereni. Okay. Wangibhakishisa impahla fast. Ngithi ngithatha nefoni wathi nje sishiya amafoni. Kwangathi sabantu ababalekayo. Wangibhakishisa sahamba. Masihamba ngiyambuza endleleni akafuni ukungichazela. Sabantu nje abahamba ngisho ngokucasha endleleni. Hayibo. Sahamba sifika komunye umuzi nganoma kamngani wakhe yini. Nakhona safike sahlala khona-ke. Wathi angihambe ngekamereni ngamshiya-ke echaza nomngani wakhe. Angimzwanga ukuthi babexoxani kodwa nje kuyinto engafuni ngiyizwa angazi ukuthi kwenzakalani. Emva lokho-ke angisakwazi-ke nami ukuya esikoleni. Useyangivalela nje akafuni ngiphumele ngaphandle. So into sihlezi ivalile endlini and kumele ngiyofunda sesiyaqala ukubhala esikoleni. ufunda uba? Ufunda ugrade 12. Grade 12 umatric? Yeah. So uncamela ukukhiyela endlini ungayi esikoleni nokuthi uphumele ngaphandle? Ngiphumi nje ngaphandle. Mhlambe mangiphumile wangithola ngaleso sikhathi yabo uyangithethisa angikwazi ngisho nje ukuzula. Futhi nabangani angibatholi ngoba sifika kuhlale leyo ndawo sihlale mhlambe u3 days siyahamba ngakusasa siyohlala kwenye indawo. Pho uthole kanjani ukuthi uthinte thina? Ngabona online i-TV ngijwayele ukuyibuka ngabona-ke online iy'ngane zibhala. Mase omunye umngani wami kwangigqugquzela wasesikoleni. Wathi ngingalithola usizo mase nami ngacabanga ukubhalela iBlack Life. Okay. So after ushiya amafoni ekhaya nabuye nathola amanye yini ngoba uthe nashiya amafoni wawusuthi kwazi kanjani ucontact umngani wakho? Umngani wami engangifunda naye esikoleni. Ngisafika kamngani wakhe sahlala ngaya esikoleni usuku olulodwa. Umngani wami satholana kanjalo ukuthi akwazi ukunginikeza umsebenzi. Mase wangisiza-ke ifoni yakhe. Futhi ngayolanga ngabuya late and futhi ngamfica sengilinde egate nje yabo nje umuntu o-stressed nje ngithethisa ukuthi bengikephi sonke lesi sikhathi. So manje mawuhlala phansi noma wakho umbuzo uthi hawu ma
Savuka ngathi siyigebengu, sayiphuma ekuseni makuduma imoto kababa. Kwenzakalani? Abo njalo uma ngimbuza uvela avukolaka angitshela ukuthi nje ngiphume endabeni zabantu abadala into engafuni mina leyo. Yabo nje uvela avukolaka engalazi nami ngigcine sengiyeka-ke. Usuyeka senishintsha imizi emingaki nje? Mhlawumbe imizi ewu-4. Awu-4. So yenzeke nini lento le? Nahamba nini ekhaya? Last few months. Few months back. Ubaba wakho umuntu onjani? Baba nje umuntu nje all-right, usomabhizinisi. Ayikho into ayiswelayo nje, uphila impilo e-right. So usho ukuthi-ke na uma wakho akususa la ade u-comfortable khona weza uzokuhluphekisa and ukutshela ukuthi ungayingeni into zabantu abadala? Yebo. Okay, uma wakho kuwumuntu onjani yena? Manje usisahlala nobaba nje ube umuntu o-right. Mfana lokho uvele washintsha nje esikhaleni nami angimazi khona nami mangithi ngizama ukukhuluma naye uyangijikela nje usephenduka into engingayazi. Like wenzani? Wenza izinto like ezi-snacks, yabo ngisho ehamba. Uma ehamba mhlambe eThekwini, mhlambe eyokhipha imali uma kuyinsuku zeqolo. Uyahamba uyashiya athi ngingaphumi endlini. Ufuna ungifica ngibuyile. Yabo nje like aqoqa izinto ezimfihlayo ebusweni, aphume yabo nje ahambe umuntu oqashile. So manje kahle kahle niqashile nini? Sicashile siphila kabuhlungu. And lento iyangilimaza cause sesizoqala ukubhayela ama-trial ngoSeptember. So manje ngoba ubiza uBlack Life awusabi yini ukuthi lo muntu enimcashele uzovela ngoba uyabona ukuthi clearly uma wakho khona umuntu amcashele? Noma kuthiwa siyasibona kodwa mina ngifuna ukusizakala ngizokwazi ukuyobhala. Ukwazi ukuyobhala. Okay. Nosipha ayikho inkinga uma wakho kena ngiyezwa ukuthi usefikile ngizombiza sihlale naye phansi but usu-ready ukuthi kena sikhulume naye? Ngi-ready kade ngaba ready. Ngiyafisa ukwazi ukuthi yini le ngaka isehamba isihlalise emzini. Nihambe nihlalise emzini yabantu. But-ke uma ukuthi anikwazi still ukuvela obala kuzoba inkinga lokho? Kuzoba inkinga kakhulu. Kodwa mina as long ngiye esikoleni. Uye esikoleni. Yebo. So uma uqeda bufuna ukufundela ini? Ufuna ukufundela i-teaching. I-teaching. So manje uma wakho ufihla uthisha wonke nje la endlini. Yebo. I know sizomlanda uma wakho simbuza ngalolu daba asithembe ukuthi impendulo soyithola zonke. Yebo ngajabula kakhulu. Ngiyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi uthi uNosipho bavisane bapakisha nje ekuseni ngokuzwa ukuduma kwemoto bawubona bephuma and into emxakayo uma wakhe mayiphume edrobheni uyifihla ubuso wenza sure ukuthi akabonakali and yena into ayifisayo ukuthi aphindele esikoleni ahamba ayobhala umatric wakhe asimlanda uma wakhe. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order zakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungaze bedlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sihleli naye umaka kaNosipho. Sawubona njani? Sawubona sisi. Ninjani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Igama lami nguNdongisa kwa Black Life TV. Uhlelo izinkinga zomndeni simenywe indodakazi yakho la uNosipho wathi ucela sisondele ngoba nginenkinga nayo but before ngiqhubeke uNosipho uyindodakazi enjani? Hayi ingane elungile. Ingane elungile. So ethanda isikole kakhulu. Thanda isikole kakhulu. Okay, so ngasho ukuthi indodakazi oyiqhenyayo ngayo. Yeah, kakhulu. Oh, hayi. Ngizothetha uNosipho achaze ukuthi kena usilethele la ekhaya. Namhlanje ngithe angikubizela kwaba Black Life ngoba sinenkinga nawe uyalazi udaba kunendaba engihlezi ngikubuza yona njalo uma ngikubuza yona le ndaba sivele sicabange and le nto ayingiphathi kahle ngoba nawe uyazi ukuthi angisakwazi ngisho nokuya esikoleni and kumele ngibhale. Le ndaba ngibhalela uBlack Life ngoba ngifuna ukubuza ukuthi siyabalekelana ekhaya ngoba awuzange uzungichazele into ongichazile.
ngane yami ubona ukuthi usungaze ungilethela amakhamera. Ibingekho enye indlela esingakwazi ukulungisa ngayo izinto sisoba u-2. Cha ma bese ngikhathele ngoba njalo uma ngikubuza le ndaba uvele uvuke olaka ube umuntu nje ngingamazi ungangithatha ngibulale. So namhlanje ngicabanga ukuthi ngibhalele uBlack Life ngoba nami bese ngekho into engayenza. Ngathi kuzoba nzima-ke ngane yami, mina ngeke ngikwazi ukumelana nalobukhazikhazi bamakhamera. Ikhona indlela omalume nomkhulu no-anti ebesingahlala phansi ngayo sikhulume lento njengomndeni. Bese sobathola phi manje ngoba abasekho, sihambe sihlala emizini yabantu and lento iyangi-infecta, angisakwazi ngisho nokuya esikoleni. Ya, kona ngane ngiyezwa kolunye uhlangothi kodwa futhi kunzima. Kunzima ngane yami, nami angazi ukuthi ngingathini ngoba nami ngiyathanda ufunda. Pho uma ubheka-ke ngane yami bazosiza ngani labantu bakho? Bazongisiza ukuthi ngithole iqiniso ukuthi yini eyasibalekisa ekhaya ngoba mase siphila kamnandi, engekho into esishoda ngayo. Manje sesihambe sihlele emizini yabantu siyihluphekise. Umano siphuma ba. Umakhuluse Ntombi. Umakhuluse. So Makhuluse indodakazi yakho la iyakhala. Ithi kwaba khona nje ukuthi kuphuma ilanga kuduma imoto kamyeni wakho pakishwe impahla kuyahanjwa. Konke lokho ekudalwa yini ngoba uyasho ukuthi senishintsha imizi mhlambe 4 nihambe nigxuma. Ya, kona kwenzeka ngane yami ukuthi sithuke siba abantu abashintsha imizi ngeyinkinga ezithile, kodwa ngingathanda ukuthi kungaze kube kumhlukumeze kangaka umntanami ngendlela engimthanda ngayo. Umthanda ngayo. Ukuphela kwakhe akunayo umuntu. So ubungaboni ukuthi kuyamhlukumeza ukuthi nihambe nishintsha imizi? Mawumzali wenza izinto engangaba noma yini ukuze uvikele umntana wakho. Uyikho konke kumi yena ukuthi ngeke understand ukuthi kwenzakalani. Okay, but awuboni ukuthi kumthikemeza kangakanani ukuthi akasakwazi ngisho nokuya esikoleni, umvalela la endlini senishintsha indawo, uthi ngisho noma uhamba uye edrobheni wena usuyayifihla ebusweni? Ya, Kudalwa yini konke lokho? Ngoba ngike ngasho ukuthi ezinye izinto emhlabeni ziyenzeka kodwa zinezizathu. Bengibhekelela impilo yakho ukuthi usamncane kakhulu ukuthi sengaze ayithuke impilo yakhe iba sengcupheni. Kahle impilo yakhe ibisengcupheni kodwa bengeke ngikwazi ukumtshela ngimqonde. Okay, since-ke manje usuthole leli thuba-ke awuchazi usho ukuthi isengcupheni kanjani? Ingane yami ngicela-ke ungaphatheki kabi. Ngicela ungilalelisise. Konke lokhu ngangikwenzela ukuphepha kwakho. So nami angazi. Ngelinye ilanga ubaba wakho ngamuzwe ekhuluma nefoni besinokuxoxa nje ezijoke lapha ekhaya masihlalele. Ethi ukhathele manje ukuhlupheka, ukhathele ukuba yi-security ngoba ngaye ngakutshela ukuthi ubaba wakhe beyi-security before. Ama-security athatha isikhathi eside ukuthi imali itholakale, amanye ahola ngomhla ka-7. So kushuthi uze wathatha isinqumo ubaba wakhe empilweni sokuthi kuphakathi kokufa nokuphila. Manje ngizocela uqale ngixolise nje ngane yami ukuthi ngikubeke ngingakutshela lento. Ubaba wakho ngelinye ilanga kade sixoxa ngalento nje besinakho ukuyixoxa njalo ngoba bese ngike ngasho. Waphuma ekuseni ngathi hayi awuthi ngimlungisele njengenjwayelo kanti uyokhuluma nocingo ngaphandle. Mangithi ngiyasondela ngizwe umuzela ngaphandle ithi inhliziyo awuthi ngilalele ukuthi kuthekani le ngxoxo yakhe. Kanti ukhuluma nocingo, ukhuluma ngendaba yokuthi akaphuthume eze wayizoya eMozambique ezothatha uhambo lwalizomthatha u3 days. eMozambique ngathi wayekhuluma nomuntu ongakwazi ukukhuluma kahle isiZulu ngoba ngangithi ngiyalalela ngimuzwa ubaba wakho ukuthi uthini kodwa le ndoda le wayekhuluma nayo ungayizwa ukuthi ithini ngane yami.
okwathi mase lithathile lolu hambo lwakhe wabuya emva ka 3 days ngoba babexoxile nale ndoda le So mayibuya umyeni wakho wahamba waye eMozambique. Wabuya emva ka 3 days. Okay. mayibuya ngane yami ubaba wakho ubuya nami usengishintshele akasabhekeki engathithi manje akuseyena lo ebengimazi engakathathi lolu hambo lolu. Emva kokuba ebuyile ngaqala nganothisi ukuthi izinto zenzeka la ekhaya engathi zenzeka ngomlingo. Wangitshela ukuthi mangibuza ukuthi hawu baba kaNosipho kwenzakalani manje ngoba bengikwazi ukuthi wena uyi-security. Ngabona impilo yakhe inokushintsha nje ngempela kwenzakalani empilweni. Wathi hayi uphunyelwa ama-UIF, ama-Provident Fund bese neminyaka eminingi esebenza so ucabanga ukusungula ibhizinisi. Okay, emva kokuba esungule leli bhizinisi leli waqala ngokusungula ibhizinisi lokuthi alokhunje adayise ngeimpahla. Mayidayisa ngeimpahla into ezincane nje. Kodwa kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngithe ngibona dukuduku ubaba wakho usenemoto. Kwangihlupha ukuthi hawu ngokudayisa nje izimpahla engenayo nendawo odayisela kuyona ezibhadanisela lapha eThekwini koBria ebuyesa ephucwe namaphoyisa izimpahla ezidayisayo imoto isingamane ihlangane kalula kanjalo nje. Hayi emva kwalokho ke ngane yami ngithe mangilandela ngathola ukuthi hayi ubaba wakho kahle kahle ngoba ethathe lolu hambo wayehambe eya eMozambique kothwala. Yo. So ekuthwaleni kwakhe kwakufanele elokhunje abe kube wena umnikelo walowo mthwalo wakhe. Yilapho ke mina engaxabana khona nobaba wakho ubusuku bonke sangalala. Manje ma uchaza ukuthi sonke lesi sikhathi lobu kukhazikhaza ade siphila ubaba ubethwele. Ubaba ubengekaze ayenze leyo nto ma ubaba ubengithanda kabi. Bengeke nje azanikele ngempilo yami. Bengayenza noma yini nawe uyazi. Ingane yami ngifuna ukutshela ukuthi I'm sorry. Iqiniso leli engitshela lona. Ubaba wakhe besithanda esithanda kakhulu engenza noma yini ukuthi uzophoxeka mangikutshela ukuthi wena wawuzoba umnikelo walomthwalo wakhe. Yikho kusibona sesihamba sicasha nje siwomanxiwa kaMwili Mbuya uthi sisahleli la sesiyasuka siyathutha. Ngisho sengisaba ngisho ukuya eThekwini ngane yami. Uthi mina yini indaba manje eThekwini uthola ukuthi ngiqashile ngigqoke izibuko ngigqoke into ezifihla ubuso. Ubuthi ngikwenziswa yini lokho? Tama ubaba ubengekaze ayenze leyo nto. Mina ubaba wangichazela ukuthi lempilo esiphilayo wayizama kanzima kabi ukuze siphile lempilo esiphilayo wayizamela thina. Ubaba wayengahambiselani nalezi zinto zokuthwala nawe uyalazi udaba. And ekhaya besisindisiwe ubaba akayithandi lezo zonke lezo zinto. Inkingi lapho ke ngane yami ngoba umthemba kakhulu ubaba wakho ngiyakwazi lokho. Kodwa ngifuna ukutshela ukuthi lokho engikutshela kona kuyiqiniso. Ubaba wakhe beyindoda engalunganga. Wayelunga ubaba wakho before esayi-security. Okuthe esebuya eMozambique ayi nami kwasamina bese ngimsaba. Uyabona-ke ngane yami ngaleli langa leli sisuka sivuka uyintathakusa. Yilolo langa-ko wayezokuthatha akuhambise. Ngakhetha kona ukuthi simane sihambe sihlala. Kunokuthi ngingalahlekelwa wena kukuphela kwakhe akunayo enye ingane. Manje uchaza ukuthi ubaba ngoba ngalela suku wayeplanile ukuthi uyasihambisa sumndeni siya kwi-vacation. Uchaza ukuthi wayonikela ngami. I-vacation ke ntombi I'm sorry ukuthi kwakuwena. Kwakuyigazi lakho. And kwakuhlungu ngobani ngike ngizwe nami kuma-TV nakuma-Nigerian movie ukuthi wawuzosikwa izicubu zakho uphila uzubuhlungu. Ngangeke ngikwazi ukumukela lokho mina ukuthi ngenzeka. Ebese ngitshelile ukuthi ene uyahamba nawe.
ngakhetha khona ukuthi siphile lempilo. Ukuthi-ke manje sengiyakhuluma ngani yami ngobani ayikho into engizoyenza, sekufuneka siphile nalo iqiniso nami liwumthwalo emahlombe ami ukuthi ngaphila kanjani impilo yami yonke siphila ngokucasha. So ngicela ukubuza mina, uma uthi nanijoker, mhlawumbe ungase usibeke isithombeni, nanijoker kanjani ngomthwalo? Wayenothando. Wayenothando lokushintsha impilo yakhe. Encoma abafowabo esebazi kusho ukuthi nje kahle kahle ama-security mangibheka anakho ukuyenza lento ngoba wayengitshela ngabafowabo ekade beshizila nabo obathole komhlanga koBhalitho nathi esiphuphela ukuthi ngelinye ilanga soyithola sesilapha koBhalitho. So mayikusho wena wawurespond uthini mayikhuluma indaba yokuthwala? Ngangike ngimtshela ukuthi mina ngeke ngivume noNosipho kuphela kwakhe. Ngobani into ezikanjalo ifuna igazi and ngokulandela ama-Nigerian movie ngangithola ukuthi lapha nakuthathwa lengane okuthiwa uyithanda kakhulu. Ngangivele ngigesile ukuthi mayigcinekile kuphakathi kwami nawe ukuthi it's either uthwala ngawe noma uthwala ngami. Sure, okay. Ngikuzwa uthi kena nayikhuluma nayibanga ubusuku bonke indaba yokuthi kuzonikelwa ngoNosipho. Like ngicela ungenzise ngi-understand. Waqhamuka esethi kena maNosipho sengikwenzile u-A no B ngiyonikela ngoNosipho. Like wachaza ukuthi kuzokwenziwani uNosipho? No, ngani yami akachazanga. Imina engase ngibona sengihlanganisa ukubuya kwakhe eMozambique washintsha. Ngaqala nami ngamlandela. Eseneyimfihlo ebeyindoda enothando, ewuthanda umndeni wakhe, kuwukuthi yonke into siyenza together. Kodwa emva kwalolu hambo lwakhe waqala washintsha, wawumuntu nje osenemfihlo, sengimuzwe umzele etoilet, sekune-room la ekhaya engasangenwa nawumini uqobo. Manje ngaqala ngabona ukuthi cha, ake ngibaleke nawe ngani yami. Ngingaze ngibona amathonsi abanzi ngoba hayi. So manje uNosipho la ehlele eduze kwakhe akayikholwa lento. Ikhona into incident ekenzeka ekhomba khona ukuthi kena kunezimo ezazenzeka ezolida ekutheni kuthwale ngayo. Ngoba kutshela ngani yami ukuthi sasixoxa. Engixoxela ngabangani bakhe sebashintshelwa yimpilo. Nami ngeyona ingane. No sengisho i-incident ayibona nayo uNosipho. Angithi uthe kuningi okwenzeka emva kokuthi ebuyeni ehambeni lakhe la 3 days. Okay. Ekubuyeni kwakhe. Ngeke umane uthi vumbu. Kade ungenamali, uqhamuka usunemali nje esithubeni. Imali yasetshenzelwa. Ayikho imali emane iqhamuke in 2 seconds. Imali. So it felt like 2 seconds. It's like 2 seconds ngobani kwathi wamane nje washintsha izinto zeza nge-tray kade ngazi ukuthi mina umyeni wami uvuka ekuseni ageze ngiphaka isikhaftina ahambe emsebenzini engena u6 aphuma u6. Manje ngabona ukuthi khona lento ngifihlela yona ngahlanganisa nale yakholi yakhe engangiyibonile engangiyizwile eyikhuluma la ocingweni ukuthi unohambo. Ngahlanganisa futhi ukuthi no ekuhambeni lo 3 days wabuya impilo yashintsha kalula kangaka. So usekanjani manje? Ngiyamuzwa uNosipho senginezinyanga nabaleke ekhaya. So uyazi ukuthi kena useqhubha kanjani lapha kwakhe? Engifuna ukukutshela ukuthi hayi manje usenzima kakhulu. Senzima. Hayi unzima. So usamfuna uNosipho? Ngazi kahle futhi ukuthi wamthola kobi la ngiphelelwe ngilahlekelwe uNosipho. Nosipho uzizwa kanjani uma ngikutshela le ndaba? Khona kubuhlungu kodwa ngikholwa ukuthi ubaba ngaze yenza into enje. Baba nje umuntu osomabhizinisi ahlabela abantu abahambisela ama-soup kitchen enikele emphakathini benza into eziningi. So benikela kubantu ebahlabela inkomo, abayenzele imbuzi, yabo khona nje la ayenze khona mhlawumbe zazi more than 10. Okay. Ehlabelwa ethi wenzela umphakathi ehambisele nalaba
abamaphara abahlala emgaqweni abayambisela isobho cause vele kwakubusika. So wahlaba iy'mbuzi eziwu-10 umyeni wakho? Yebo sis. Wayehlabelani? Kwangimangaza-ke nami lokho. Kwangimangaza kakhulu. Inyama phela ngazi ukuthi mina mayikade ihlatshiwe kuyaye kube nabantu abazodla inyama bejabule nje kucaca ukuthi khona into ekade yenzekile la ekhaya. Kodwa okwakwami akufananga nokwamuntu ntombazane. Inyama yahlatshwa impela sayibona uNosisino noSipho. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi kona kuleyo nyama kwakukhona lezi iqhumama zabangani bakhe okwakukade behama security naye. Awu. So leyo nyama ekugcineni asiyibonanga. Ngakusasa ekuseni kwasanje sekuklini kungathi akukaze kwenzeke lutho. Nomanga. Ngiyakutshela. So nilale kade kukhona inyama eyenziwe phela imbuzi yangcolisa. Wena ungitshela ukuthi navu angasekho lutho. Kwaklina ba? Ngoba kutshela nami angazi ngeke ngikutshele wena noSipho uyazi ukuthi uba waklina. Ikhona inyama owake wayidla ngalolo suku. Sengibuyisa umqondo uma ngiqinisile. Savuye ekuseni nje ubaba esefaka iphandla. Efaka iphandla and ngikhumbula inyama siyidla. Anidla. Kwabo kuzumeka kwethu nje. Kuzumeka kwethu savuka indlu clean and kwangathi siyakhohlwa nje kancane emqondweni ukuthi khona into ekade ikhona. Yo, noSipho ngiyaxolisa ukuthi-ke nawe uzwa lamazwi ngobaba wakho. But at least manje usuyazi ukuthi-ke na kwenzakalani ngoba nihambe nibaleka uma wakho uzama ukusindisa umphefumulo wakho. But-ke manje-ke into eyinkinga ngenzeka ayibone lo YouTube but okumnandi vele asishongo ukuthi ukuphi nendawo. Okubalekile mina engakusho ukuthi ngakuhle ulanda umndeni wakho kakhulukazi. Ubazise ngalesimo so that-ke na uNosipho ezokhululeka naye ahambe esikoleni. Ngiyazi ukuthi-ke na mhlawumbe ngekaphumule engakamtholi but I'm sure masebona ukuthi-ke na use-exposekile and nabadala futhi nabo bazokwazi ukuthi kwenziwe njani ukuze bavikele ingane. Ngiyafisa. Kodwa futhi ngiyasaba ngengasho. Ngoba kona lapho okwenzeka ngalela busuku bembuzi. Angazi ngoba kwafana nomlingo kumina ukuthi mhlambe uzoba nayo indlela yokungiphuca indodakazi yami khona sekuwukuthi siubizile lowo mndeni. Ngathi usepowerful kakhulu manje. Kwamina nje ngoba ngichaza ukuthi ngisho ngetown sengiyayifihla. Hayi ukuthi ngisaba yena. As much as powerful uNkulunkulu samkhulu namanje. So uNosipho asiyena owakhe. The mere fact ukuthi wena wakwazi ukuthi uvuke ushaya ikhona nengane kwakukhombisa isandla saNkulunkulu khona lapho. So uNkulunkulu usayivezile ukuthi namanje ngisakhona. The mere fact ukuthi-ke na wakwazi ukumvikela till now and manje kusho ukuthi kufanele kutholakala usizo. Ngeke uphile impilo yakho lokhu uyifihla. NoNosipho fanele abhale umatric aqhubeke ngoba uthe ufuna uba uthisha. So into esizoyenza sizokuxhumanisa nabalaphi besintu bala ekhaya kaBlack Life TV. Ukhulume nabo babone ukuthi bangenza njani ukuthi-ke nabanivikele futhi nabo. If ukuthi ungakwazi ukuvuma sixhumanise leyo meeting. Okay. Kodwa engizokucela nje makuphepha indodakazi yami nami ngoba ukuphela kwethu besu3 ngaye wahlubuka. Ngajabula kakhulu. Yo, ibhlungu kakhulu le ndaba noSipho. Phephisa sisi. Ezinye izinto akuzona lezi sizibonayo. Wena ucabanga ukuthi ubaba uyakuthanda kodwa nangu uthanda imali udlula wena. Ungathanda ukuthini kuma wakho? Ngiyaxolisa khona ukuthi ngize ngikubize emakhamereni ukuze ukwazi ukuthola iqiniso. Nami bekuyona ndlela ekade ngenza ngayo ukuze ukwazi ukungichazela cause nawe ububona ukuthi endlini mangikubuza le ndaba ubuvuko lami. Kodwa manje senga-understand ukuthi ibikudla ngaphakathi ngoba unothando lami. Uyafisa ukuthi ungivikele. Ngicela ukubonga kakhulu nawe iBlack Life ukuthi ngize ngikwazi ukuthola leli qiniso. Mhlambe sengizokwazi
ukubuyela ngihambe ngesikoleni ngiyofunda ngibhale kahle. Ngiyabonga kakhulu. Hayi siyabonga. Yo nayizwela-ke babukile emakhaya ukuthi umama wathatha isinqumo athi-ke na angeke akwazi ukuthi anikele ngengane yakhe, angamane ehambe ehlala ey'ntabeni. Bathi siyathembisa ukuthi sothumela odokotela bethu besintu beze bazobonisana naye babone ukuthi bangayigwema kanjani lento ukuze impilo kaNosipho iphephe kanye neyakhe futhi. Kodwa bakwazi futhi baqhubeke nempilo yabo. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Na uma unenkinga usithumele umqhafazo sofikela kuwena. It's the Black Life TV.